baba ngalelisi besakwazi ubona nalanje ngalelisi besakwazi ubona Slima njani? Inyoka sayibamba ngomsila yakwitsha. Babedla ngendaba senyuka ngendaba. Sikhalaphi inyuzethu zizangozi sikhalaphi. Chacha mi baba othumyalezo ubalekile kubantu bakithi inkosi sicela ukukhuza namhlanje abantu besilisa inkosi ukuthi bayeke baba ukuhlukumeza abantu besifazane siyawancenga manje
Marione. Marione da terra. Allora una cosa. Mangiare